Hello everyone, welcome to Bambatha Manguza TV. I'm here to update you of what was happening on homecoming namhlanje mhla 15 May 2026. Sikhumbule ukuthi uShobane ugcine elwile ukuthi kuvalelwe leyamguludo umfundisi ejele. Namhlanje uShobane noma wakhe bahlezi etafuleni badla isidlo sasekuseni. Uma wakhe usebenga uNkulunkulu ngokumnika indodana enjengoShobane bakithi. Wathi wena ufike wabona yonke into ukuthi nobugebengu phakathi. Avela athi uShobane abantu kumele ama-chats bawathathe kwenye indawo ayilapha ayilana amtshele khona ukuthi unendodana and ayikho into ezophinde yenzeke efana naleya. Uma wakhe bese mbuza ukuthi ubuyelane nemuva ngoba unesiqiniseko sokuthi bayamkhumbula lapha asebenzela khona. Avela wangayinaka ngempela kuShobane leyo kunalokho ubuze umakho ukuthi kuhamba kanjani eklinikhi noma wakhe naye uma ithi inhla isikhathi sesihambile wavalelisa ngokushesha. Umamkanyana noma wakhe bazihlalele etafuleni kungena uSifiso khona lapha bese umamkanyana ambuza ukuthi kungani engena kubona equvile. Asithulele nje uSifiso umamkanyana azathi ngikhuluma nawe Sifiso. Avele nje uSifiso athi anginaso isikhathi sakho mabuyi ngikhathele ngicela unginike ibreak. Avela asukume eze kuyena umamkanyana athi ngicela ungitshela Sifiso yini ekukhathazile. Athi ukhathazwe umsebenzi noma umndeni okanye impilo yakho. Aqhubeke yini ukhathele yini ukhathazwe yini ngoba nginaso sonke isikhathi uma ungena ngaso sonke isikhathi uma ungena ngaloya mnyango sizizwa siwumthwalo kuwena Sifiso. Wabe esethi uSifiso yazi ingikhathaza mabi ukuthi njalo emzini kababa ngiyathithiswa ngoba uma ngithula kuthiwa ngirong, uma ngikhuluma kuthiwa sengiqalile. Wathi ngisho ngiyochama la endlini mina ngironga. Waqhubeka bakithi uSifiso wathi if ngicela ipeace la endlini mabuyi uthi ngiyawuzonda umndeni wami. Waqeda wathi ngisaya emsebenzini mamkwanyana. Wathi iyona nto vele uyaziyo leyo kodwa ukuthi ubhekane nezinkinga zala ekhaya lutho. Wathi uSifiso usuqedile. Avela athi mamkwanyana angikaqala. Avela aphuma kusenjalo uSifiso umamkwanyana uyambuza kodwa mntanami awungitsheli yini manje. Wathi singavuka la ekhaya ngaphandle kokukwebhana sike sivuke nje kunokuthula la ekhaya. Wathi ngempela ufunani. Wathi ngobuza ethi akasekho lana. Wathi nje umamkwanyana uze ethi akasekho la ekhaya kodwa kuphila yena. Wathi umoya wakhe ulana kanti futhi uyena odume ekhanda laSifiso kanjalo nasenhlizweni yakhe. Wathi sidla yena kanti futhi siphefumula yena. Hayibo wathi singenzanile omunye noma ngakhathele ukuthi nje usemathandweni nomunye umuntu wesifazane. Wathi mina kumele ngihlale phansi ngishaye ihlombe ngoba ukhethwe abaphansi. Wathi mina angishadanga amadlozi ngashada uSifiso. Akagowa umamkwanyana ufamba emoyeni. Emva kokukhuluma kanjeyana nangu manje ekamereni lakhe akhala. Hayi kancane ubuka nesithombe zakhe nomnyeni wakhe bakithi ngalana azakhuluma yedwa athi yinini lapho khona umshado wethu uphenduke indawo yobugqila. Washo khona ukuthi ayikho into engayizamanga. Wathi ngilwela thina ngaba khona futhi lana zonke isithuku for thina. Wathi ngenza konke obekulindelekile ukuthi ngikwenze. Waqhubeka wakhala bakithi mamkwanyana. uShobane noma wakhe basixoxela uShobane lapho esetshela khona umakho ukuthi uyabuya eGoli uzosebenzela okuhambeni. Wathi nje wakhe ufuna ukuya kuba u-surgical doctor uzoba udokotela wasemakhaya. Wathi uShobane into engifuna ukuyenza engaphezulu kwalokho. Wabalisa umakhe esho khona ukuthi ukwenza into eyahlukile akekho ozokhokhela ama-bills. Wathi ngeke kusinike impilo enomcebo. Wathi ngeke futhi ngithengele umuzi onephuli phambi kwendlu uma sengithatha umhlalaphansi. Wathi baningi kanjani abantu ebebengakujabulela ukwenza lento oyenzayo. Wathi kodwa wena konke lokho kulahlela lena ngobani. Wathi abantu mina nginendaba nokuthi abantu bathini. Wathi mina nginendaba Shobane ngoba bazothi ingane kakhathazile mina isilima. Wathi ubani nje ovele ayeke ithuba elinjena seliphambi kwakhe. Wathi nje uShobane please ngicela wehlise umoya ngiyayazi into engiyenzayo noma ukwavumelana naye ukuthi akwehlise umoya. Wabe sethi le nkulumo ebe khona lana ngicela ukuthi iphelele khona la. Wathi uyangizwa uSifiso ungena ekamereni. Uma efika umamkwanyana ushayela njalo bo angena uSifiso ambuza ukuthi ukahle yini lapho intombi kaNkanyana iyagcoba ngapha ivuma lokho okubuziwe nasebusweni kugcwele ismile. Athi uSifiso ngabe nginamanga uma ngingathi bengakubona kulento egqokile. Abahleke bakithi. Athi uhlala phansi nje uSifiso avela umamkwanyana umshaye ngenye imasadi aze amcabuze emcaleni.
and sebeya-enjoya bobabili, kwavele nje kwakhala ifoni uZethu Simakade avele usakhohlwe nayiyo yonke into ebeyenza, atshele uZethu ukuthi uyeza fast, ayikho into abhizi ngayo. Abuze bathi uMamKwanyana ukuthi usuyahamba, asho khona futhi ukuthi kukhona into edinga uMahlengwane for umshado. Wathi uthe uyaphuthuma, wathi ngizobuya manje, ungazikhumuli lezi zinto osigqokile, washo khona ukuthi please ungalali. Ngeyibamba lana ungakhohlwa ukucindeza notification bell, usubscribe namisho umbono wakho. Bye ho.